Awu Mankabile, do you realize kodwa ukuthi ukusho lokho okushoyo doesn't actually make you smart, doesn't make you more smarter than mina or abantu base KZN laba oba insultayo, laba obahlambalazayo? You are saying they are dumb. Usho ukuthini kuba dumb? Let me tell you something. If kuwukuthi ukukholwa uZuma makes abantu babe dumb, then Julius Malema is dumb. Lot of people who started the EFF, they are dumb. You know why? Because uJacob Zuma led them too while they were all in the ANC. Kumbule ukuthi umholi wenu akazange ayishiyele kwi-ANC, waxoshwa kwi-ANC, waxoshwa, akazange azayishiyele. Angazi ukuthi wena usho ukuthini uma ngabuza ukuthi uleader idome ezifana nawe zase KZN, ukuthi usho ukuthini, ngoba phela wena uhlakaniphile wena, but lento oyishoyo nje, it doesn't indicate ukuthi uhlakaniphile. It doesn't indicate ukuthi uhlakaniphile and I pace and are qualified to insult other people's intelligence. Akukwenzi nje ube ngcono lento oyishoyo, ayikwenzi nje ube ngcono lento oyishoyo. If kuwukuthi yona into ohlezi uyicabanga le every day of your life, if ukuthi ucabanga kanje every day of your life, I am very worried. I am very worried about you and about abantu laba who are in the area of your influence, ukuthi kahle kahle uba influencer kanjani, ngoba phela awukwazi ukuthi ungacabanga kanje kodwa futhi bese uyitshela wena ukuthi ungcono ke wena. Ukuvotela iEFF doesn't make anyone smarter. Voting alone, actually, ukuvota nje alone or ukuba following a leader, it doesn't make an individual smarter or dumb. If you are dumb, uzoba dumb, and if you are smart, uzoqhubeka nje ube smart. So ningayitsheli ke nini ukuthi just because nikwe EFF, and I don't even know ukuthi EFF ingcono ngani, ngoba phela it's just another political party that we have, ukuthi ingcono ngani. Ningaze nitshele ukuthi kunenza nihlakaniphe ke manje, ngoba nakho nilandela uMalema ke manje, ekubeni phela naye lokhu kokuthi uhlakaniphile aku noma ngabe kuthiwa uhlakaniphile, akusho ukuthi phela ukuhlakanipha ku transmitted, kuzovele nje kusuke manje kwakheke lowo Malema loyo ke. So nje hayi, musa nje wena nje ukuyiphoxa, musa ukuyiphoxa. Engage nje, engage kahle nje without insulting one another. There is no need of ukuthi uthi abantu base KZN ba dumb for ukuvotela uZuma, because they were not dumb. They just made a decision, a voting decision like everybody else. Nawe njengoba wavotela i-EFF, that doesn't make you smarter, doesn't. Kodwa ke phela uma ngabe ke usuzoqhamuka uthi abantu ba dumb because they voted or because they follow uZuma, then your own intelligence is being questioned, uyabona? So nje hayi, kahle wena, kahle nje, there's nothing.